seniyosala nijabule ngami uma ngasekho kulomdlalo wezitha zami nonke yini niyosala nijabule uma ngasekho kulomdlalo iphutha. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho onqa phambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu ongakasubscribe kule channel kodwa uyibuka le video. Siyacela mfowethu ukuthi wenze njalo ukuze ungaphutha nayo yonke video esifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiphuma nazo kumthombo othembekile. Kubonakele ukuthi amaciko amaningi laphana kaMaskandi aya laphana kakhetha umthandayo ayobhonga emswaneni laphana. Kungabalwa nje okhuzani mfokampungose, kubale khona obabushwi, kubale khona osmomoza, kubale khona ocevuzile laphana bebeyile laphana kakhetha umthandayo. Kubonakele ukuthi ke amaciko amaningi laphana bevunulile kodwa ke ukhuzani mfokampungose ubengavunulile. Kuye kwashaya isikhathi la khona sekufanele khona kugiyiwe ke babukeli. Yakuyaka Indlamlenze ngoba siyazi ukuthi ke iyakuthanda kakhulu ukugiya. Yakuyaka Indlamlenze yaphuma phambili laphana. uMthobisi lo welanga ke wayeseshutha laphana Indlamlenze kwaqondana nokuthi ugiya yona vele Indlamlenze. Kwase kuphuma ephepheni ukhuzani mfokampungose ephambili laphana kwamabutho. uSmomoza ke iye ngamphatha kahle leyo nto le yenziwe laphana uMthobisi sthole welanga njengoba eke wakhuluma kanje. Le girlfriend le kaKhuzani leli ikati lika Khuzani uMthobisi sithole welanga. Asikho isidingo sokuthi ufake uKhuzani phambili engavunulile la ebuthweni lethu. Bekufanele uThokozani la ngawaya la. Obevunulile besivunule sonke. Oqala uKhuzani samhlawulisa ukuthi yini ezekithi engavunulile. Wena uyamthatha ngoba niyajola uyombeka phambili la, uzombeka phambili, uzokhipha iphepha umbeka phambili. Ukuthi ukuthengela amasavana bese niyoyijabulisa ebusuku. Asisebenzi ngamakati thina, sisebenzi ngesavana la. Siyibutho thina. Wazoxova ibutho. Sokutshela ke thina sobhekene. Bese ngeke nje isidingo sokuthi uzomfaka phambili. Isicukwane nje lento yenzile, ayihlukile no King yini lento King Noba. Lento yenzile la ayihlukile nalomfana lokuthiwa uKing Noba. Sicela ukuyigcina ingcile lonto siyakunothisa uMthobisi. Kusho mina ngubhekene wensizwe. Nethezi futhi. Kuphusha ngiphume emsinga kwazenzela isigodi lapha engibuya khona. Umatha ngamahla afana nawe ntombi yakuleya. Kanti ke ukhuzani mfokampungose laphana uziba ngetiye endlaleni iye yafika naye le voice note kuyena naye wanganana zake ke ayiwasegadla laphana wayesefaka laphana naye ipost laphana enkundleni yokuxhumana yaziwa ngoFacebook. Wasebhala laphana esebeka ukuthi ke uma iphephandaba libhale ngegama lami ukwazi ukuthi lelo phephandaba lelo sizotrenda kakhulu ukuze ngidize ngisho nama voice note ukube amandla anginawo ngaba akwenzekanga lokho. Wayesethi siyabuka kakhulu ke kwiphephandaba elithe labhala ngegama lami njengamanje leya trenda ngendlela eyisimanga. Wayesethi ke akatrendi webabo, wayesethi ke mthathe. Mina ngizofisa ukuzwa ke uvo lwakho mbukelo othandekayo mayelana noludaba ngoba abaye abaningi nje abalandeli baye baveza lapha ukuthi ngazuthi uSmomoza unomona. Ngizofisa ukwazi wena uvo lwakho ukuthi ngabe lithini mayelana noludaba. Ngithina ngesinye isikhathi ngane zakwethu nginithandana. Love